Amathongo sanibonani kuMakhosonke TV la ngiyanamukela. Cela ukuthi usisemusha kule channel asubscribe, alike, afollowe, ashare. Kanze Thongo, namhlanje ngizokhuluma ngemali noma ngamaphupho la ubona khona imali emaphushweni akho. Nganze Thongo, ngaphambi ukuthi ngiye lapho, imali ibalulekile ngoba iyona ekwazi ukusithatha isise la efanele senze khona izinto zonke nje. Mawubheka imali idlala indima enkulu empilweni zethu. Imali iyona ekwazi ukwenza ama-exchange ngayo. Mangithi ama-exchange, uyakwazi ukuthi ngemali uyithathe imali mawufuna something, you just go to the shop and buy that whatever that you need. You take it in your pocket or in your body, then you give the money. So it's an exchange. So most of things that we want, they need money, especially in nowadays. So imali iyadinga kakhulu Nganze Thongo, futhi iyona le mali le esiphinde senze ngayo izinto eziningi zasemhlabeni. Imali ikwazi ukusithengela into uthatha into obungeke ube nayo, but ngokuthi unemali ube nayo. Imali ngokwami iyinto ekwazi ukusiphilisa, right? Iphinde futhi kube into ekwazi ukuthi isibulale. Like when you are doing the comparison, like comparing the world now and the world ngale minyaka, you can just see ukuthi imali isibulale abantu abaningi, isiyenza umonakalo omningi, whereas siyadingana nayo. Imali Nganze Thongo iye ivele kuyibonakaliso emaphushweni ethu. Mayivela ngesibonakaliso kuyahlukana ukuthi ima kanjani imali noma ivela kanjani. Amaphupho ofuna uhlezi waqaphela lawa ngoba imali siyayidinga sonke, and abantu abadala bafuna ukwenza isiqiniseko sokuthi imali siba nayo. Ngoba phela imali iyindlela yaphambili, kodwa la ifingidide khona imali ngendlela ejule ngayo. Uma bengakunika manje ngithi nawo 50 rand, ma kunika lo 50 rand lo ngikunikeza u-physical, ngikunike ngesandla, ngikunike kanje physical. Le mali le kodwa mayisebhenki angikwazi ukuyibona, kufuneka ngize ngiyumshinini la ngizoyikhipha ukuze ngiyibone. Ma bisebhenki angikwazi ukuyibona imali like physically. Uma imali yami ngoba ihlala efonini ukwazi ukubuka imali yakho kanje efonini ngaphandle kokuyithinta, you can't touch it. Shouldn't ngamanye amazwi imali spiritual, and it's very deep indaba yemali Nganze Thongo. Umuntu athi ngine-million kodwa akaliphethe, uyasho nje ngoba kusefonini, and iyakwazi ukuthi ayikhiphe imali iphume, nansi imali senayo, kodwa isuke kuphi asiyazi, amanothi akhona asukaphi, but ku-spiritual. Yingakho-ke esikhathini esiningi uthola ukuthi uma umuntu kamoya, ithongo likulethele impumelelo, imali nezinto nje eziningi. But because of my topic for today, ngikhuluma ngemali. Le mali-ke Nganze Thongo engikhuluma ngayo, kukhona imali yama-coins, kukhona imali yamaphepha. So ngokwethongo noma ngokwabadala, when they coming to us bezokhuluma, bezositshela ngezinto, bezosixoxela ukuthi isimo sethu semali zime kanjani, beza ngemali yamaphepha, beze ngemali yama-coins. So ma bebekufikisa kuwena, befike bezokukhombisa ama-coins okuyimali emhlophe nemali emnyama. Ama-coins khona imali emhlophe nemali emnyama, right?
So imali emhlophe ngane zethongo kusuke bekukhombisa umcebo wakho nenhlanhla yakho, and ekumeni kwayo lo nhlanhla yakho nomcebo wakho kusuke kuyinhlanhla eseduze kakhulu nawe, right? Kusuke yinto abakukhombisa yona abantu abadala ukuthi nansi inhlanhla esikupha yona mawuphupha imali emhlophe, right? Or ukuze uyithole le mali le sikhansela umcebo wakho, even if you can see 1 rand, 1 rand imele umcebo wakini, u2 rand umele umcebo wakini, 5 rand umele umcebo wakini. But ngiyazi ukuthi ziyahluka lezi mali lezi, but ngifuna nje ukuthi ngiyikhe phezulu, right? Ngenzele nalaba abaphuza uku-understand, because phela asifani la, angisho ukuthi niyaphuza uku-understand, asifani izinto ngendlela esiyi-understanda ngayo noma ngendlela esilala ngayo asifani. Ngenzela ukuthi nomuntu okwa-grade RR akwazi ukulalela izinto, right? It is why njalo noma ngikhuluma ngiya la kwi-foundation, because ngiyazi kwi-foundation ukuthi wonke umuntu ula vele, noma thona usuphezulu kwi-roof, but on the foundation wonke umuntu ula. That is why amavidiyo amkhulu ewakha la, uyangizwa? Uma ngikhe phezulu suke kuyiphutha kufanele ngiyikhe la phansi, so that ngizokwazi ukuhamba nabo bonke labantu abala ngaphansi, sikhuphuke nabo siphezulu. So I'm speaking that about that money, right? Sorry, ngikhuluma ngalo mali ukuthi imali emhlophe kusuke kuwumcebo wakini abakupha wona. It's either usuwutholile, right, noma into osazoyithola. But the question is now, bakhombisa imali ukuthi uzothola imali noma bakhombisa umcebo wakini, but they coming to show you with that silver coin, right? Mabeza ngalo mali emhlophe, uthi umbuzo wami yindaba pho bekuvezele ukuthi imali ikhona noma umcebo ukhona, but wena wazi kahle ukuthi awunalutho. Bakhombisa khona izinto osazozithola ezomcebo regarding leso, but awunalutho. And noma kuthiwa siyahamba isikhathi uyaphupha ungatholi lutho, uphupha ungatholi lutho, so kusho ukuthi khona izinto ezibambe ini umcebo wakini. Kukhona amaphupho amaningi akhombisa lokho, but la ifika ijule khona kufuneka ubheke ukuthi le mali le emhlophe, just specifically with the silver coin, you have to make sure that on your dream, that is why I'm always saying to you guys, on your dream you have to look carefully ukuthi le mali lena uyanikwa yini esandleni. Number 2, lo muntu lo okunika imali umuntu ohlobene naye noma umuntu wakini noma umuntu mhlambe wangaphandle. It's either umuntu wasekhaya igazi lakho noma umuntu wangaphandle okungaba umngane wakho. Kufuneka ukwazi konke lokho khona uzokwazi ukuthi makuthi umuntu wakini usuyazi inhlanhla yakhe iqhamuka kuphi, uzokhuluma uthini, ngoba into ebalulekile leyo ukuthi wazi ukuthi unikwe ubani, and ubheke ukuthi lo muntu osekunika imali noma usukubona imali, because isikhathi esiningi I know ukuthi imali oyibonayo ayiveli ngevision kanje ukuthi vele igcwala ubuso. That's a vision, usukuphupha usemathongeni, right? So now I want you ukuthi ukubheke lokho ukuthi ngasikhathi uphupha lo ma coins lo mali emhlophe eningi usuke kwenzakalani. For instance, let me make my example. Mina ngaphupha ngihamba ngiye shop thizeni, mangifika kule shop leya ngifike ngithenge, ngiphethe imali angithi ngifike ngithenge phakathi, angisazi ngathenga ini. Then after that kwakhona umuntu othi awudlali nomshini, because ngangiyothenga esitolo, ngisazi isitolo, ngicabanga isitolo sabelungu, yes kwakuyisitolo sabelungu lesiya. Bakhuluma kodwa ngesingisi ukuthi akukho ofuna ukuthenga okunye, kodwa ngezwe sekuthiwa thatha imali bangibuyisela ushintsho wami ama-coin nemali emaphepha, base bethi imali lapho udlala umshini. Ngawuthatha imali ngayifihla leyo mali leyo ngame eceleni, ngoba ngathi sesitolo nje baningi abantu bayathenga. Ngase ngame eceleni ngabaqala ngabona ukuthi abasanakile, ngase ngafaka imali phakathi lapha ya leyo ukuthi ngidlala lo mshini lo imali. Mangifaka le mali ngipresse lapha izinto lapha ya esephushweni angithi iphuma imali iphuma iningi, o5 iqathaka naphansi, beyizwa indaba iqathaka imali o5 rand bodwa, o5 rand bodwa iqathake phansi imali. Ngisathi ngiyayibamba isiningi singxakile, ngifake eplastikini mami, mangibheka abantu and abantu they come ngapha nangapha bayayicapha nabo imali, but ngiyayithatha nami igcwele la ko plastic, but bayenza abantu ngapha nangapha. What does it mean? What does it mean? Umshini lo le mshini lebo o-jackpot nani le mshini angiyijwayele. Izindaba uyayibothi inhlanhla yasekhaya iba ime kanjani, but kuleyo nhlanhla yasekhaya uyabona nje abantu beyithatha imali kanje, kusho ukuthi kunabantu la abazama
ukuthi bethathe okumceba sekhaya, hayi ngoba engiphuca. Babona ukubona umuntu ekuthiwa ucwebe wagwilika umceba sekhaya. Manje wonke umuntu usebona ukuthi akazothatha la cause ubona ukuthi iningi imali yasekhaya noma umceba sekhaya. Angazi noma yizona indaba, angikhulumi umuntu ozongithakatha. So lento sikuvezela ukuthi noma kuthiwa bakunika abantu abadala, but kunabantu abazaqhamuka emaceleni bazama ukuthi benze njani, ngizoyibiza ngani lento. Yabo abantu bebekuthandile imali, they came to you for money, ukuthi badla imali yakho, hayi ngoba bekuthakatha, badla nje imali yakho. Then when your money is finished, they go their separate places. Izinto engizama ukuyichaza. So babengikhombisa ngoba ngaphahla ngabuza ukuthi cha, imali yakho igadi, so kunika imali yakho, imali yakho igadi uyibekisise imali yakho, right? Ungayiphonsi le nale, ngoba lento yayichaza ukuthi shuthi imali mina ngiyisebenzisi kahle, noma abantu benginika imali noma bazokunika imali but angiyisebenzisi kahle, ngisebenzisa ey'ntweni ezingekho right, end up abantu bebona lo muntu ngingasondela kuyena ngisebenzise 1 2 no 3. Yayizwa indaba. So kufuneka ngistikhe kumina, ngingavumeli abantu ukuthi beze kumina bezothatha lokhu enginako ukumceba sekhaya. Angazi noma niyi-understand yini. It's very important indaba yamaphupho, indaba yamaphupho emali, it's very important. But this one now, the one le yamaphepha, imali yamaphepha, it's either u10 rand, u20 rand, u50 rand, u100 rand no200 rand. Lezo mali lezo kusuke kuwumcebo futhi wasekhaya wakini, but umcebo wakini okhombisa ukuthi into iyastrugglisha, umcebo wakini uyastrugglisha ukuthi uzizele kuwena, noma kuyinto yenza kancane kumceba sekhaya uza kancane. Yayizwa indaba, akuyona into osithi uzogwilika, kushuthi ukustrugglisha nje financially, uyastrugglisha financially. Yayizwa indaba. Ingabe kodwa ngisazokuhlukanisa ukuthi u10 rand, u20 rand, u50 rand and so on, ngisazokuchaza ukuthi kume kanjani ngokumbulelwa kakithi, right? But imali nje yamaphepha yonke isuke ikhombisa lokho ukuthi shuthi umcebo wakini uza kancane, right? Awuzi ngendlela efuna yabuza ngayo nalesidala ohamba nazo. Sekumele ubheke-ke manje ukuthi okay, njengoba sekuvele iphupho leli, le mali yamaphepha bekwenzakalani. Yangizwa, ngenzele i-example futhi, mina bangifundisa ngaphupha mina ngihamba, mangihamba ngangiphethe ama-wallet awu2, phethe i-wallet ngapha nangapha and inama-coin odwa, not ama-coin, I'm sorry, inemali yamaphepha yodwa, right? But mangihamba ngiqhubeka ngihamba, qhamuka abantu, ngithi labantu kube khona inhliziyo ethi baleka, mayithi ngiyabaleka kube khona bangivimba ngale ngaphambili, bangiphuca ama-wallet ami ney'khwama lezi. Usho ukuthi babengivezela abantu abadala ukuthi imali yakho, kukhona abantu abazama ukuthi batshotshe umcebo wakho, bayawuthatha umcebo wakho, ingaki imali yakho ingafiki kahle kuwena, because kunabantu abakusebenza kabi bezama ukutshotshwa umcebo wakho, so bayawuthatha. Yayizwa into. So on a spiritual world kusho ukuthi bakuphuca okungokwakho kuyinhlata yakho yomcebo. Yayizwa indaba. Sekumele manje-ke awunathuluzi wena ngithi lokulwa lokuthi uyiphikise lona. Mina mangibuza into emsami bangiphendula because sengazi izinto eziningi, so bayangitshela ukuthi hayi lokhu kusho ukuthi, lokhu kusho ukuthi. Yingakho phela ngikwazi ukuthi ngibuye ngizonichazela ezinye izinto baziveza la noma nizicelayo nini mase yifikile kumina ngokwethongo, bese ngikwazi ukuthi ngibikeleke. But it's vitally important, look at your dreams, ubheke amaphupho emali ukuthi ame kanjani, ubani o-interacta naye, unikwa umuntu imali, uphucwa umuntu imali, uwina ilotho yini. Bheka yonke leyo nto leyo ukuthi imali uzuyitholeke, leyo mali ithole kanjani, uzubaphathe lo wallet leyo, uqhamukephi, unika ubani, interacta nobani. Izinto ofuna uzibheke zonke lezi kuyasiza nganzethongo uzokwazi ukuthi inkinga ilele ngakuphi. It's better to understand. It's better to understand. Once you understand, you will know ukuthi izinto uzozinqoba kanjani. If you don't understand, because a lot of you guys, you don't understand your dreams, while you are not understanding your dreams at all, right? I know ukuthi amaphupho ayinto yedlozi Nkosi yami abasilethela yona, and we struggle ngempela to learn how to interpret our dreams. It's very hard, but when time goes on uzokwazi ugcina uyifundile leyo nto. That is why now you have to izinto zakho uzigcine kahle, right? Yeah, ngikhuluma ngemali nje nganzethongo. Bheka ukuthi imali yakhe imcebo wakini ubanjwe yini. Imali uyayiphupha kakhulu kodwa umcebo ubambekile.
bese kuba khona umuntu nganzethongo, khona umuntu ophupha bemnika imali emhlophe noma imali yephepha, etshele ukuthi akenzeni ngayo. Lo muntu uqondile, utsheliwe ukuthi akenzeni. Njengami nje umkhulu wanginika u200 wathi nawo 200 ngicela ukuthi uthenge ukuthi nokuthi nokuthi. Ngatshela uyena, ngahamba ngakuthenga lokho. Wabuya futhi wathi ngiyabonga ndoda, ngitholile izinto. Ithongo lelo. Mbheke lokunika imali uyakhuluma yena, uthini ngalowo mali leyo, right? Imali iyakhuluma, khuluma nayo nawe. Then kube labantu laba batshelwayo ukuthi hamba unikela ngemali emhlophe emanzini, hamba unikela ngemali yephepha emanzini noma entabeni. Kunikela akukho la kunganikelwa khona, ngisho ehlanu uyanikela. Manje-ke funa ubhekeke laba okuthiwa hamba unikela, bheka-ke manje ukuthi uyonikelela bani. Ungaveli gxume nje uyonikela kungekho umuntu ozokulekelela. Ma ukuthi kodwa usuhambile uhambo walungisa into zabo, it's free, you can go uyonikela ngoba vele usuphethwe umsamo wakini. Ongakalungisi ongakenzi lutho akakwazi vele agxuma hambe unikela. Uyonikela lapha kanti kulindwe wena uhambe. Baningi behambe lapha emanzini, but it's okay. Nganzethongo wabhekisena amaphupho emali, niwabhekisise. Maningalalo ulwazi kahle, nibheka amavidiyo. Mawakwazi ukuthi uzwe kahle emavidiyweni, you've got the right ukuthi ufonele umkhulu ngichazele ngaloko ngizobe ngichaza kuwena, right? Ungangibambezeli, stick to the point. Umkhulu azoni-attenda, uyangizwa? Anginankinga nokuthi ngifonele, nifone Nganzethongo. Amaphupho emali namhlanje, ngiyabonga kakhulu Nganzomsamo, nibe right.